Hhayi sithi siyabona uLondi benodiliza, hhayi sebeyashetha-ke manje bayashetha ku-WhatsApp. Kundizwa oHathi nje, shuthi nje seku-official sebeyikhaphuli sebeyathandana-ke manje. Bese-ke uDiliza afonele uLondi amtshela ukuthi uhleli yedwa lapha kubo, ucela azomuvakashela uLondi. Bakhona bezohlala nje bay'xoxele ba-chill. Hhayi nangempela kuLondi ahambe afike agoqe uma wakhe, ahambe nangempela ashone khona kuDiliza. Afike-ke uLondi endlini yaDiliza afike ahlale laphaya amthelele ijusi. Hawe macane ubuke le juice weak kanjani. Yaze ya-weak, showcase nje bengabe uyiphuza ngathi amanzi, kushintshwe ukhala nje kuphela, kushintshwe ukhala nje kuphela. Hhayi ayiphuze-ke ijusi uLondi leyo. Athi esaphuza ijusi kanjalo, uDiliza ayithathe ijusi le ayibeke phansi, agibele phezu kwakhe uLondi. uLondi athi hayibo yini manje Diliza kwenzakalani mfethu? Ucabanga wenzani uDiliza manje?